Uma sengibona amavuvuzela. Sanibonani, igama lami uZibrola itshitshi lesibono from Ukhozi FM. Sila eMoses Mabhida Stadium eThekwini kwelikaBhanana. Sizobonga kakhulu ukuthi sibe ingxenye yokuqopha umlando singababhinca, singabathandi bakamaskandi jikelele. Uvele kufika umunyu kimi. Igcwalisa iMabhida Stadium enze okokuqala. Silapha ke soshaya ihlombe, sohalelisa, salalisela kumfana waseNkandla, umfana osemncane, umfana othatha induku ewagijima naye, ethatha komgqumeni, ethatha noma kanjani komtshengiseni, wahlanganisa lapha ke omaskande bonke basabela ngezelilodwa bathi Khuba. Yebo, masukhulume kanje ayisayi ngokuthi siyancintisana singomaskande, kodwa silethe sisithinta sonke, base bephuma bazoba la. Sanibonani bakwethu, nginibingelele. Ngu-Eric ngwakamnguni, mina ekhaya kuseMpangeni. Sila eMoses Mabhida namhlanje ngoba ngempela zibophele ziyawa. Mina-ke ngisebenze namaqembu amaningi, oshwini, umuntu ekhala, iSoul Brothers. Nami ngizongena esiteji njengamanje ngisebenze, ngizobe ngidlala ama-percussion kuma-drums amaningi namaqembu amaningi. Ayeye wena siphela watheka, ayeye. Ayeye art and culture, ayeye. Siyabonga kakhulu nakuy'sponsor zethu, sibonga kakhulu bamasipala weTheku ngokusinikeza leli thuba lokuthi sibe la eMabhida. Sibonga kakhulu art and culture, sibabonge bonke abebengxenye yokuba usuku lwanamhlanje. Sithi phambili ngomaskandi, phambili. Angikholwa ukuthi khona umcimbi odlula lo, ngoba kungokuqala ukubona umaskande ungena eMoses Mabhida. Uthe ungena nami ngangikhona. Hayi, siyavuma sithi izwe indeed elikaKhuba. Uma sengibona amavuvuzela.